Sinamukele kuhlelo enithanda kakhulu, sithemba ukuthi nisalithokozela uhlela. Kuleli viki sivakashele endaweni yaseMpangeni, la sihlale khona phansi nodokotela Mazipha, wasitshela kabanzi ngamakhambi nokuthi asetshenziswa kanjani. Nango udokotela. Sanibonani babukeli be-1KZN. Babukeli sukela namhlanje eseMpangeni uDr VN Mazipha lapha okulashwa khona zonke izifo ezinhlobonhlobo. Sesinesikhathi futhi kushe iminyaka idlule ama-30 sesilapha izifo namhlanje selapha kanjalo siyethenjwa la eMpangeni. Kodwa siney'ndawo ezahlukahlukene ezomnika zona futhi ukuthi sisendaweni ethile nethile kodwa kwamanje nje besikhona siseMpangeni lapho esinazisa khona ngezifo ey'nhlobonhlobo. Zoqala nge-cancer. I-cancer izinhlobonhlobo. Ikhona i-cancer yegazi, khona i-cancer yesinye umuntu ophe. Khona i-cancer yomgogodla, khona yamathambo. Ngakho-ke thina le mbiza esinayo iyakwazi ukuthi inqobe konke lama symptoms alokugula kwalomuntu okusuke kumphethe. Kangangoba umuntu omdala umese no-60 uma umbona esithweni sasekuphuma amanzi, lokho sochaza ukuthi seyinkinga-ke lento akufuna ayiphuthume ngoba uzothi usuke bese opha. Emva lokho kusho ukuthi i-cancer-ke leso simphethe. Omunye eqothuka iy'nwele, konke lokhu siyakwazi sikunqobe ngale mbiza yethu siza ngayo abantu. Ebese sidlulela emadodeni. Wena muntu wesilisa uma ngabe ubona uthandana nentombi, intombi ihambe uzothi isinengane kwenye indawo. Iphinde futhi okwesibili isinengane kwenye indawo. Kwazi lokho ukuthi kusho ukuthi wena onenkinga ubuntu bakhe abushubile. Ngakho-ke uma usufika lapha phakathi lokomsizo healthcare siyakulekelela ukwazi ukuthi ushuba ubuntu bakho, ukwazi ukuthi ushaye amaqanda, ukwazi ukuthi kwenzeke umuntu. Bese sibuya size koshukela. Kunabantu ezinsuku abakhalayo banoshukela. Uma noshukela ebese ekhala ukuthi manje impela umnumzane ipeni alisavuki. Siyamnika imbiza kashukela, yehlisa ushukela ilunge bese simnika imbiza azoyichatha ezokwazi ukuthi imsize ukuthi ipeni libhale ngoba ipeni ngeke likwazi ukubhala phela uma ngabe sekunoshukela ngoba kubuye kube nenkinga ama-side effects izinto esiyisebenzisayo. Ngakho-ke le mbiza leni senza idliso ushukela uma ngabe unenkinga futhi yebhande iyakwazi ukulekelela. Siyakwazi ukuthi sikusize futhi khona la kumsizo. Bese kuthi nansi lena-ke inkuzi umajuka. Uma kunabantu bakhala ngokuvukala kwamalungu, abanye bakhala ngamadolo, abanye bakhala ngomgogodla ukuthi ubuhlungu. Uma uyinatha nje le mbiza uyiphuza iyakwazi ukuthi kusize kukho konke okufika kuphethe emzimbeni wakho. Bese siza kunansi yomhlumo. Kunabantu lapha njengamanje othola ukuthi umuntu efika la kimi athi ucela ukuthi manje usethola imbiza ethi le mbiza le ngiyogcina ngifuna ukuhlinzwa manje ungayi kohlizwa. Le mbiza awuhlizi uma uyiphuza. Uyiphuza le mbiza iqede lezi nyama engemuva abayize bethi lapha eMareke vegetable shaya le mbiza leni ishaya le nyama iqede umoya eswini. Emva lokho hawu nomnumzane bese sebenza emva lokho ngoba inakho ukuthenana umhlume futhi ukuthi umuntu usigcina simthena ukuthi nje akasayi impela ngawo umhlume wodwa. Bese siza komakoti nabo umakoti manje uyathuka la ekhaya bambiza ukuthi manje useyinyumba kazala la komsiza healthcare siyaqeda lo gama lelo inyembe sayisula umuntu othi nje yamanje akathola abantwana. Siyakwazi ukuthi lokhu kusobangwa yini. Uma umuntu enenkinga esilumo esikhulu kuyenzeka lokho. Uma umuntu enenkinga futhi yomhlumo iyakwenza lokho. Uma enesigaxa esinyeni kuyenzeka lokho. Omunye uyefika lapha esesikhuluphela ateste uthothi negative ayikho ingane. Bese bemtshela ukuthi hayi ufuna uhliza. Thina isigaxa sisilapha nje ngale mbiza kudliwe yonke into esinyeni akwazi ukuthi umuntu athole abantwana ngaphandle kwenkinga. Yebo, njengoba sisesichazile komsizo healthcare ukuthi abantu abafika la sibasiza kwangempela hayi kokudlala. Uma umuntu lo mfana nje lo wayishiswa amanzi wakhehla iketela nje washa kanje uhambile ebhedlela ezinkulu impela afuka lala khona hayi bagcina sebethi ngcono ukunqunya umlenze. Ubaba wakhe wayeseza ngomunye umuntu wathi ayena Dr Mazipha eMpangeni nangempela-ke wayeseza-ke lapha hayi impela kwaphela nje isonto elilodwa hawu sekushaye yonke into sekuvele kwaphela kwasha kwaphela inya ngoba nje uyibonela nje ubukeli kwaku November 2022 la. Wavele nje umfana ngikhuluma sesikoleni manje uyagijima ngosindile ngoba bayafika impela abantu lapho omunye uthi isilonda isibi pheke onyawo sebefuna ukususa unyawo odokotela bese ngibatshela ukuthi mina ngingamsusi ngiceleni incwadi aphume
ngoba kubalekile ngempela ukuthi ke siqale khona emakhambini ngoba nabo abamhlophe ngobona liphilisi lokuthiwa i-Disprin liswa kwi-aspirin aspirin isihlahla somnyezana bagaya sona benze aspirin ngoba seku-Disprin namhlanje so ke ngempela kubalekile ukuthi sisebenzise lezi zinto ngengakho umuntu uma ifika la kithi sithi uma unebhandi ungaqali esibhedlela qala kithi ulapha ibhande usungaya kuyojova fana nasi stroke umuntu umehla i-stroke akasuqala lapha nakaqala imali besintu ebese egcina ke lapha ebhedlela kulungile ukuya kudokotela akunayinkinga kodwa udokotela usikwenza i-check up kodwa kubalekile uma unesifo sesintu yazi isifo sesintu uqonde kudokotela olapha ngamakhambi yena ngomunye njena lona nje impela ke imisebenzi futhi yakho umuntu iyabonakala impela wayelunya umzimba wonke i-rash nje angayazi ukuthi yani imlunye kodwa ngamtshela mina ukuthi hayi lento lezizoyiqeda samnika into yokuphuza samnika inkuzi ebomvu samnika no-cream okugcoba hawu waba right ke emva lokho kwasinda umuntu waphila into eyangigqugquzela umsakazi ukubona izifo zikhula kubantu asithi no kulungile ngoba ekhaya vele umkhulu umsizo wethu sikhuluma ngaye uyena wayevele enza lezi zinto esikhombisa sisezingane kodwa ngasithi mina cha njengoba umkhulu vele usenza le inhlobo zakudala ucaba noqinisa nani thina sikuhluzeke manje lento kube into ehlelekile yileyo lokwenza ukuthi sigqugquzeke ngoba njengamanje njena kunezifo ezintsha ibhande njalo engekho uqala namhlanje kunebhande kunama-piles into ekade ingajwayelekile ngakho sithe ngcono thina sikhuphule ngesintu kodwa esisha ezokwazi ukuthi si-accommodate bonke abantu njengamanje le mithi ihlanzekile asifake futhi iy'lwane khona imithi nje amakhambi angahlanzwe nalutho okutoxic okulimazayo umuntu uma ne-treatment ayithathayo nje umuntu umfika lapha ngishawe ibhande kodwa udla ama-ARVs asimyekisa ama-ARVs sithi akaphuze imbiza kuphela ibhande ayiqhube nama-ARVs akhe uma uyi-herbalist phela usukumuntu ofundele ama-herbs ufundela ama-herbs uqondane nawo ngqo ngafunda umkhulu ngasemva lusengeye ekholejini ngiyofundela manje lento ukuthi ukwazi ukuthi ngempela ngimele isikhathi samanje ngoba selokhu nje khona isikhathi nje lapho safika khona lapho kusenephilisi leli elilodwa kuthiwa SZT lapho kwakubhilile khona ingculazi sabasiza abantu asisho ukuthi ba-negative but they are living bayaphila so namanje nje ne-COVID ifikile nje baningi esibasizile bese befile sabalekelela abantu basizakala abantu so noma isiphi isifo siyakwazi siyowenza ucwaningo silibuke njengabantu bamakhambi senze ucwaningo bese sibona ukuthi nasi indlela singaphuma ngayo ngoba vele abantu bamakhambi phela kufanele ba-recognize ngempela ngoba thina into ey'ningi sizenza nje phela abantu banganakile kodwa nje egcineni ngempela abantu bamakhambi bonke abantu abelaphayo ngiyancoma ukuthi ngempela bayifundele lezi zinto izifo ezisha bayifunda kangoba thina wethu amakhambi uma ukuthi usempumalanga uma usegoli noma ukuphi siyakwazi ukukunika ukwazi ukuthi ulapha abantu ayinamgomo ukwazi ukuthi lapha abantu ngendlela olapha ngayo lapho khona nje uyakwazi ukuthi ode sikunike futhi kuba sithe siqhubeke umsebenzi kuphila abantu benkosi ihlahla nje ezinkulu njengaso nje umnyezane ubalekile kube yila abatheka nalo liyangena phakathi nabo unsukumbili bayangena futhi ziningi nezinye engayibala kodwa nje khona ihlahla nje ziningi ifakwa ezintweni lezi ukwazi ukuthi ukusinda umuntu eMelmot iyatholakala eThekwini iyatholakala eKitorish iyatholakala eMpangeni lapho esikhona nje manje number 28 Tena Road yasithola eMpangeni bese ukuthi eMandeni iyatholakala eShowe futhi iyatholakala so uma ngabe senidinge lokhu inombolo ke zokunika inombolo bese nizongithinta ngayo bese ukwazi ukuthi ke ningithinte bese ngitshela ukuthi endaweni ethile naseGoli siyatholakala yebo balalisi sithi sizoshiya ke inombolo ke manje ikwazi ukuthi nisithume uma nifuna usizo inombolo ekuthola kuyo ke 0829 700 108 0829 700 108 uVodacom ke le bese lokhu WhatsApp futhi siyakwazi sitholakala uWhatsApp bese sithi MTN 068 7620 155 MTN 068 762 0155 MTN ke lo
Ngiyanibingelela. Igama lami nguSipho Sami ngwaKaNdlovu. Benginenkinga kahle kahle ngobatholi abantwana. So ngalayelwa omunye umama owalaphayana eNgwelezane. So wanginika inamba kaDr Mazipha. Ngayithatha le namba lena then ngazama ukumfonela ubaba ngamthola ke ngamthola. So ngahamba ngombona lapha ne-surgery wanginika imbiza yokuklina nembiza ke yokuthola abantwana. So emva ukuthi ngiyisebenzise le mbiza lena ngawubona umehluko ngoba ngaqala ngaklineka. So ngikathi ngiklineka kwathatha mhlambe iviki kanje ngawubona umehluko. So ngamthola ke umntwana. So ngajabula ngoba phela ngabona ukuthi uDr Mazipha ngempela uyasebenza ngoba ngempela ngawumthola umntwana nangu ngimphethe njengamanje ngoba sengishilo ukuthi ke inkinga beyikhona yokungabathola abantwana. So ngiyathanda ke ukuthi abantu abesifazane abadelelekile abasebebizwe nayinyumba kuthiwa abanabo abantwana ngiyafisa ukuthi befike lana e-station kwaDr Mazipha bezokwazi ukuthola usizo. And inamba kaDr Mazipha 082 9700 108. Ngimbingelele igama lami nginguSipho wakaDlakadla. Mina ke kade nginenkinga yokopha kakhulu, bengopha ngiphuma kakhulu, ngingena kakhulu kuma period. Emva kwalapho ngahamba ngathola u-anti uMzimela wangiyalela kuDr Mazipha. Mangifika lapha kuDr Mazipha wafika wangitshela uDr Mazipha ukuthi hayi isibeletho sami sinenkinga kahle kahle. Maqhubeka ke uDoctor wanginikeza imithi, wanginikeza imbiza zokuthi ngikwazi ukuthi ngiklinisini. Abantwana bona ke bese ngingabatholi vele. Emva kwalapho ke uDr Mazipha wangisiza ke ngayo imbiza ngasiklina ngayo. After mhlawumbe inyanga ngahamba ngayozama futhi ngaphinde ngamthola ngahamba ngayisibhedlela ngathola ukuthi ayi ngikhulelwe nezinyanga zami sekunamaviki mhlawumbe awu4 ngikhulelwe. Kuyimanje ke nangu umntwana wami ngimphethe la kuyimanje una 2 years. uDr Mazipha uyena owangisiza kakhulu. Ngakho ke engifuna ukunitshela kona ukuthi mawumuntu wesifazane mhlawumbe unenkinga mhlawumbe yomhlume, unenkinga mhlawumbe yokopha kakhulu, unenkinga yesinye, uphathwa isilumo sekujuqa, ungahamba ukuxhumane noDr Mazipha and uyena ongakusiza enkingeni yakho. Sanibonani babuyile emakhaya. Ngibingelela ke uAndile ngwamsomi mina. So ngizela ngilethe ubufakazi ebhangeni ukuthi nami uDokotela uMazipha wanginikeza usizo, ngathola usizo. Kwakhona imbiza anginika yona uklina, anginenkinga ukopha, imhluma wasungithenile angikwazi nokuvuka ekamerweni. So nje wangisiza uDr Mazipha ngathola umntwana, nangu umntwana ngimphethe njengamanje. So inkinga ngokopha ngithi abantu besifazane ngithi sondelani nganeno uDokotela uMazipha elinikeza usizo ukuze lanithola abantwana, umuntu engalahlekelwa ngumendo. Angibingelele esizweni ke sonke ngudumisa lo oyinyanga ukwahola inyoka eMandungweni Stop uyabasiza abantu uyelapha. Kukhona lo ozothi nginenkinga yokungabathola abantwana siyamsiza. Kukhona ofuna izizwe ziyagaywa la ekhaya ziyotholakala, amabutho ayagaywa la ekhaya ayatholakala, zigubhu zenhlanhla yemali yomsebenzi yamabhizinisi, imidonso sinayo la ekhaya. Abantu bayakwazi ukuphumelela nabo bebe nayo imali bakhona ukwenza izidingo zabo. Nabagulayo ke ngokwezifo ke ezahlukahlukene siyasiza, abadinga ukubhulelwa kodwa okuwuhlahlulelwa ukuhlaziyelwa okuwumsuka wenkinga kumuntu bayasizakala abantu ngaphakathi kwaleli khaya. Abadingayo ke ukuxhumana nami noma bafuna ukufika kimi nawo amanamba ami abhaliwe la ngezansi
akaDumisa. Mukeli usekhona kwaMsizo Healthcare empangeni uDr VN Mazipha lapha ukulashwa khona zonke inhlobo zezifo ezahlukahlukene. Njengamanje nje kuyadinga ichazela ngamakhambi lena okade ungakafiki mhlawumbe osanda kungena uvula umsakazo. Sinezifo lapha esilapha silapho umhlume, ocancer, amadolo, yonke izifo lezi ezihlupha abantu ikakhulukazi. Ngakho ke sengidinga ukuthi ngalenhlahla ngibona umzala Guludu uyangena lapha naye owathola usizo leminyaka edlule sezofakaza naye hayibo nama ngingasadli ngapha ngithi ngimfake naye umzala awuyichaza ukuthi ubani. Yebo hayi igama lami nguNathi ngila eShowe ngokuhlala. Mina ngizela ekhaya ngisizakala ngoyinsizwa. Hayi uyabona nje phela akulalwa la enkuzaneni. Akulalwa ekhaya manje phela kuze kusethi eminyango usize kakhulu lokuzana lempilo lenkunzi eyelo. Uyabona nje nawe ngakusiza uma ungathi uyayithinta nje phela. Kodwa ke noma siphela singakhuluma ngazi imbiza ukuthi egcineni la uchaza ke mzala Mthweni yini oyenzayo empilweni nje usebenza kanjani empilweni awuchaze nje nawe. Sithi sikujokelela khona lapho kube into eyodwa. Hayi ngibonga ithuba onginika lona lapha mzala. Hayi mina ngilokhuzana senza ama-blind kahle ama-blind lawo ngamakhethini esimanje manje ezizama ukusiza abantu ukuthi nabo bangayibukeli le kude into bayibonise eduze lento libanga ukuthi izinto ezabelungu kodwa ke uqala kwami uthando lalo msebenzi lona ngaqala bengisebenza ngo-2013 bekade ngisebenza kwi-factory engasebenza khona ngase ngicina ngokubona umsebenzi ukuthi ngathi uyashoda lapha kulesizwe sabantu abamnyama. So ngithanda ukuthi ngiwusondeze kubantu bakithi bawubone nabo ngoba la inhle lento lena masebeyilokhuzanile uma isifakiwe nje ngoba uma ibukeka kwayo nje ibukeka kanje ibukeka njengalokho kuba kuhle kakhulu. Abanye bathi kuba kuningi ema-office kanti nasendlini kubukeka kahle emakhishini uyabona nje kulula ukuklina ugcina ulokhuzana kanti uthatha indawo ngokusule umama lesekesidingo sokuthi alokho uyathatha ayowasha ngaphandle izinto. So izinto zenzeka kubantu zezimpilo belula ube lesikhathi sokurelaxa sinokuhlala nomndeni lokuzana sineyinhlobo ezahlukahlukeneke zalo umsebenzi lona nje engiphele njengamanje iwood bese kuba nevenishing lo ungathi kuyi-aluminium sibe nokunye kuyintambo lokuzana kuyindwangu ungathi kuyirola okuyikhona kuvala ungabonakali ngisho ukushaya umbane ebusuku awuboni lutho bese kuba nokunye-ke lokuzana kuthiwa i-vertical lo idwa lokubaza iy'cabheni ey'nkulu lokuthiwa ama-sliding door. Yabona nje iyasiza kakhulu nje phela nokuseva isikhathi and kulula kakhulu and ngisho iy'ngane nje akuhluphi. So uma ufuna ulokhuzana imininingwane eminingi ungakwazi ukungithinta kwinombolo ethi 060 302 0875. Siyatholakala eShowe kodwa eKwaZulu Natal nje sihamba yonke asinankinga and amakhodi siwenza mahhala. Mafethu sikalele sikushiye nekhodi usale ucabanga kahle ke nomphela siyawenza ngisho kuma-hardware sozama ukuthola lokhuzana indawo ezosenza kuma-hardware and uma wenza amathenda ungakwazi ukusithatha kuze kuthina sikwenzele nathi siyakwazi ukwenza amathenda noma ufuna ukwenziwa ama-ofisi nemizi ney'kole ngisho izindlu kahulumeni noma yikuphi nje manje nama-ofisi. Hayi ngibonge mzaleli ithuba onginikelwa njengamanje ukuthi ngingethe umsebenzi wami. Ibele nasiyabonga balaleli. Ngingasidanisike inombolo yami ithi 0829 700 108. Thola lempangeni estation. Mafika estation ungaqonda ne-scrapyard uyafika lapho ufuna uDr VN Mazipha i-room T28 inyango nje uqala ufuna uDr Mazipha uyothola khona usizo nobe sechazile umzala impela kunjalo akufuneki umakoti esengihlalile ingane sathisho sinazi imbiza lapha thina eyisebenzayo. Okuya underground noma ukuba nezinto nokuba nesigodlo underground izinto engisebenza ngazo kakhulu izinto ezingajwayelekile nezinto mhlambe ezingavamile okungesilula ukuthi mhlambe ngathiwa angisebenze public mhlambe noma ngibonakala ngoba nginezinye izinto engavumelekile noma okungamelanga ukuthi zibe ngaphezulu komhlaba ezingadibani lanokukhanya. Manje ukuthwasa kwami nokwenza kwami umsebenzi ngenza izinto ezijule kakhulu ngoba masikhuluma ngokuqupha nje ukuqupha ithuna akusi into yanoma ngawubani leyo futhi akusi into enziwa nanoma ngawubani yinto eneyimfihlo ezithize okumele ukuthi masizenza kube yimi nalamadoda asuke enza leyo nto leyo
kungabi bikho ukuphazamiseka. Futhi ke izinto ezingabonwa sinome kanjani, nami kuba nesikhathi la uthola khona ukuthi ngiphansi komhlaba ngiyokwenza lo msebenzi, mhlambe leso sikhashanyana ngiphume, kuba kanjalo ke. Kunento kumele uyi-understand mama, ukuthi masikhuluma ngedlozi mhlambe nesidalwa, mina indlela engisebenza ngayo ngisebenza ngeindlela ezimbili. So ngaphansi komhlaba kunegama mhlambe abanokulisebenzisa engengikwazi ukulibiza la, uyabona, ngoba yonke into mhlambe ethinta into engaphansi komhlaba abantu bayisabe, ngoba even nomuntu noma efile uyaye agcishwe afake ngaphansi komhlaba. Manje kunezinto othola ukuthi vele mangizenza kubiza ukuthi kwayimina ngicale ngireporte mhlambe kubantu abangiphethe ukuthi sengiya kulo msebenzi lo wesibili, ngoba esikhathini esiningi vele ngisuke ngingekwazi ukuyenza lento ngingangenanga lapha ngokwesiko nangokwendlela engathwasa ngayo. Izinto zobumnyama angeke siyibalekele, ngoba namanje kunabantu othola sibavalekile, vele bavalwe izinto ezimnyama, izinto zobumnyama. Kunabantu abahlushwa otikoloshi, bahlushwa imikhovu, bahlushwa iy'nyoka, othola ukuthi lento lena sebehambele kakhulu akwenzeki. Engingakusho mlaleli ekhaya ukuthi